abazoyiparadise laba abafihla ukuphila kwakhe kuye. Ingabe ukuphila kwakho kufihliphi? Ngoba bonke laba abangakufihlanga ukuphila kwabo kuJesu, lithi izwi kaNkulunkulu lomhlaba ulindele ukushiswa ngomlilo nabo bonke abangamesaba uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu, nawe umesaba uNkulunkulu uyawuthatha ukuphila kwakho ukufihle kuJesu ukuze ukuthole ngosuku olukhulu. Ngoba izwi kaNkulunkulu lithi uAlpha and Omega, okungukuthi uyisiqalo nesiphetho. Ufike wayiqala impilo yakho, wena na ungayisi kuye ngeke akwazi ukuyiphetha. Kodwa izogcina isiphethwa ubani? Izophethwa ilona oyithathe wena, ufike wayiqala uJesu wasuyisa lapha endaweni wrong. Nangu usezofika iphethe, and uyiphetha kabuhlungu ke lo. Kodwa na uyithatha impilo yakho ifihla kuJesu, ungayisusi uyise kwenye indawo, uzoyiphetha yena kamnandi. Eyiphethe usugqoka ingubo emhlophe etheqwa, isikhazimula ingubo oyigqokile. Usuthola nemqhele yakho yokuthi wafihla ukuphila kwakho kuye, awuzange uphinde uthathe futhi ukufihla kwenye indawo. Ukuphila kwakho kufihle kuye. Bhekana okwaphezulu, ningalibali okwasemhlabeni. Abalibali okwasemhlabeni, isiphetho sabo siyangidabukisa, isiphetho sabo siyakhalisa, isiphetho sabo asisihle, asimnandi isiphetho sabo.